Uvelile enkantolo ugogo nendoda yakhe ababulala umzukulu baciya isidumbu sakhe. Unqobile Ndlovu oneminyaka 51 nendoda yakhe uMthunzi Zulu oneminyaka 35 bavele enkantolo mayelana namacala okuthumba nokubulala izingane ezimbili kwilokishi laseSoweto. Kuneyesithathu eyakwazi ukuphunyuka esingofakazi oqanda ikhanda. Isidumbu zezingane zathola zishumpula amalungu omzimba amaningi zalahlwa ezindaweni ezahlukene. Bobabili kuthiwa-ke bazinga lezi ngane zidlala bazibamba bazibulala bazicweya amalungu omzimba base-ke belaxaza izidumbu zazo. Unqobile kuthiwa kungugogo wengane eyodwa eyabulawa yibo babili nomuntu wakhe wabonakala ekhala-ke bihlike ezenzisa waze-ke wakhuluma nabezindaba nezintatheli wathi ufisa kuboshwe-ke abenzi lento ngoba-ke ibahlukumezile bewumndeni. Amanye amalungu omzimba-ke ezingane kuthiwa-ke awakatholakali namanje. Mina-ke wengane wethu ngifisa ukuthi ngizovula lakho nombono wakho ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangapha ku-comment section ngizwe-ke uvo lakho. Abantu abaningi bayakhuluma-ke kuma-social media nangomunye uthi ngathi ngiyabona kumzukulu ekhala memeze ethi-ke gogo ngixolele ungangibulali kodwa kunembeza gogo ubuyephi kodwa-ke simakade kwanzima-ke emhlabeni.